Lesi isehlo esishaqise izikhulu zikahulumeni womkhandlu waseGoli eziphuthume lapha ukuzobabaza umhlola. Kube isimo esibi kakhulu lesiyana abantu ababhekene naso abantu bakithi labahlala lapha abayithole nje sebesebhildini elishile ekseni kodwa ke i-emergency service yethu ikwazile ukuresponda yakwazi ukucisha ibhilidi yakwazi ukubakhipha ke. Iningi labantu abahlala kulesi sakhiwo liphuma ehostela lase-GP. Induna yasehostela lase-GP ithi abantu abaphume kuleli hostela baxoshwa ukuminyana ngaphakathi. Lusaphaphata lana sithi awu uhulumeni akasilekelele nakho siminyene akasizamele. Ngikhuluma nje la eGP khona amabhilidi akhona angahlali umuntu. Mhlamba abantu laba bashe lapha mhlamba abanye ngabe ngoba babhalisa mhlamba ngabe besebelapha. Afatalele amahostela aseGauteng kuwona wonke. Uma ungena ukhangwa ukuchitheka kwesitamkoko nokugqoza kwamanzi. Isimo esingafaneleke ukuhlala umuntu. We did a conditional assessment on behalf of the province abakhombisa ukuthi nakho enizokudinga ukulungisa lama hostel iJosh Gogh neDenver na iGP but ke iprovince ke I know ukuthi ibi appointed icontract ebi busy kukhona imisebenzi yenzayo ke but ke ngezwe ukuthi isite yakho imile angeke ngibe na information kakhulu because I manager at the provincial level. Ngaseqaleni kwalonyaka abahlali basehostela laseDeepkloof bangenela umbhikisho bekhala ngentuthuko. Umasipala waseGoli ubekele eceleni izigidi zemali uguqula amahostela abeke izindawo zokuhlala emindeni. Umabaso uthi ke sekuyantwela ezansi. eDube hostel siqala iprocess yokuassessa because zakhandwa izindlu only to realize later ukuthi infrastructure ayikho. So ke sikuyiprocess yokuupgrade ke ilokhu njane isewer line ukuze sikwazi ukwenza ama-internal reticulation ama-connection la ngaphakathi bese ke sikwazi ukuthi sifake abantu laphana ngaphakathi. Ngale kwalezi inselele iyaqhubeka ngokwejwayelekile impilo emahostela. eGP insizwa neintombi beyigezile emidlalweni waminyaka yonke wendishi lapho insizwa icimile sakhona intombi eziwemula. Akusiphatheke kahle lokho kunganakeki endaweni esiphila kuyo kube ngathi kuphila izingulube nje. Kodwa ngekwento yesintu masenza lo mdlalo esiudlala weintombi siyaqhubeka nawo khona kunjalo. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguvusizwe Langa ngibika ngisehostela laseGP eGoli.